ukukuvakashela. Ufuna ukungivakashela? Yo, kodwa ngisazokubiza, yo. Le nto ongenze yona. 3 days later. Ah, sona sami. Cela ubambe umoya. Hawu. Ngiyabonga mama. Amnandi ikhekhe ngathi lakho. Hawu lawo. He, uyabona u-Asanda. Angazi waye engaqali nje adle kahle amaphilisi. Asanda kuphi manje? No, ngisho umngane wami ngiyambona nje uyaphela ngisho emzimbeni. Amaphilisi unani? He, labo kube amazi ukuthi kuyisidudla kangakanani. Eh ma. Uyaphela nje manje. Wasanda muphi? U-Asanda lo uyakhumbula ngalala ngisho ekutheni umngane wami. Oh my God. Ima unani? Umngane wakho uyagula, Thandeka. Ewe, gula la. Oh, mina ungitsheli ngani? Ngobani? Cha phela ukuthi ngazi abangani bakho abagulayo nabangaguli njengomuntu esibambisene naye. Awunakho sengiyakutshela-ke, usuyazi lapho uyagula Asanda, and ngi-worried ngalento yakho ukuthi amaphilisi afuna ukwazi. Ubungifihleleleni kwasekuqaleni ukuthi ngazi ukuthi unomngane ogulayo? Hawu, lapho kwangathi siyi-issue le nto, wena ungenaphi? Cha, ngiyangena phela ngoba ngithandana nawe, abangani bakho nami nginekhe ngabo. Yabo manje uyayibona into osuyenzile. Eyi, Ngenzeni? Yabo manje uzothini mangifa? Hayibo, ubulawa yini futhi wena? Eh, phela ngingawazi noma sasimi sonke eshelithini nje, lento iyahamba nangomoya. Hayi, sithanda sami nehaba ayihambi ngomoya, ethele kanje kanje. Hayi, yabona Thandeka mani, ukhelesi ukhelesi ubudedengu lobo benzayo. Awukwazi ukuthi ungaba nomngane nomuntu ogulayo ungasitsheli. Uzwala kanjani nomuntu ogulayo? Uyagula-ke u-Asanda, sithanda sami, ngiyakutshela-ke manje. Yini lekukhathaza kangaka? Kwangathi nje uyakhathazeka yini? Wena uzwanelani naye? Ish, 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 ish. Hawu, sithanda sami, wena yini lekudlayo? Yakuhlupha le nto, yini yahlupha kangaka? U-wrong, u-wrong. Shuthi le sekuneyimfihlo la endlini. Usekunento ongifihlela zona wena ungangitsheli. Ngiyindoda yakho ukuthi nomngane wakho ogulayo. Uthi nginayimfihlo kanjani ngikutshela njengamanje ngithi ngi-worried ngayo? Seku-late, man, ku-late. Ku-late kuyini, Thando? Kanti kwenzakalani la? Amanzi. Awukho, awukho amanzi. Hayibo. Hayibo. Yo. Yo. Mngani wami, nisa-right nje noThando? Ya mngani wami, sa-right, ukuthi nje asilali off. Hayi bo, ukubulala ngetswayi. Kuyaphoqa, oh, angithi sizama impilo, uve sewahamba wayothwala, cabanga. Yathi inyanga yakhe singalali, akathola intombazane azolala nayo. Bese iyafake leyo ntombazane, oh, bese siyapopa ke thina, yacabanga. Uzothwala intombazana ife, then nina nibe right? Leyo ntombazane yokuqala nje alale nayo, mngani wami, izoshona, mayiqeda ukushona siyaziyapopa. Thandeka, ungumngani onjani? Why ungangixelanga yonke loo nto? Hawu mngani wami, ngiyakuxoxela nje manje. Uzolala nentombazana, then leyo ntombazana ife? Iyafa. Ukuze ukuze umthwalo wakho usebenze. Bese siqala siba nemali. I'm sure ukuthi leyo ntombazane mhlawumbe isalele o-2 days ukuthi iphile, mngani wami. Yabona intombazane elale naye, mhlawumbe isalelwe iy'nsuku eziwu-2 bese iyafa and then siyapopa-ke thina. Thandeka, nawe wathula wangangixelela lento, ungumngani wami. Hawu nakho mngani wami, ngiyakutshela nje. Fanele ngikutshele kanjani kanti? It is finished. Uthi salezi insuku ezingaphi le ntombazana? Iy'nsuku eziwu-2 uma ngicabanga, I'm not sure. Ma ukuthi uyithola intombazane azolala nayo. Kunjalo nje, mngani wami. Thandeka, kusho ukuthi uyinyoka, uthi ungumngani wami kanti uyanyoka. Kuzofa umuntu o-wrong uma uso-innocent. Hawu mngani wami, umuntu ongamazi. Hawu, musuke uba ne-drama wena. Asimazi, umuntu esingamazi. Thandeka, uzothi xa ndisifa? Ubulawa yini futhi? Ndibulawa kothuka, zinkulu ezi ndaba undixelela zona. Hayi Asanda, hayibo. I never spell it. Yho, ncipha amanzi. Hayibo mngani wami, yini manje? Asanda. Sakulandela amanzi ke, ngiyabona manje. Hayi bo, uzondibulala le ntombazana. Khona ngizoya kufeba. Ngasho ngathi ungangifoneli.